Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna nje ukuhlezi updated ngesitezeni zakho la eMzansi, ungakhohlwa ke mbukeli to subscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. So kwivideo ethu namhlanje mbukeli ngizokhuluma ngama teaser Uzalo, izinto okumele uyilindele kuZalo kuyo ke lenyanga October kulo Uzalo. Ngizokhuluma ke lapha ngestoryline esithinta ke uSbonelo, uWizard no Mr Bentley, uMr B. Before ngingima teaser ke mbukeli, ngiyathemba ukuthi abanye beni bayibuza ukuthi ke ubani uBentley, ubani uMr B. uMr B ilendoda le efuna imali yayo kuWizard umngani kaSbonelo. And ngaveza ukuthi uvuyo dabula lo actually generations the legacy esimazi ngoGadaffi uyeza ukuzojoina Uzalo and uyena ke uzodlala indawo yabani kaBentley. And futhi uMr B uthandana noHleziphi, if ukhumbula kahle uHleziphi wakhuluma ngokuthi ke uneblesser elimnika uBlack card alibiza ngokuthiwa ubani uMr B. So lapha kuma teaser ke mbukeli baveza ukuthi ke uWizard uzofika neqhinga lokuthi ke benza imali eningi benoSbonelo so that ezokhona phela ukukhokhela uMr Bentley. And okunye ukuphinde kwavela kuma teaser mbukeli ukuthi kuzoba neparty kwanjinji la kwakanjomane khona and leyo party izophuma ke nesidumbu. And baveza ukuthi uMr Bentley uzofika epartyini ezofuna imali yakhe kuyeke uWizard. And baphinde baveza ukuthi ke uLilly uzoba umsolo oqala kulomphefumulo ozoba uphumile lapha kwanjinji. And umsolo wesibili kuzoba yena ke ukwanda indoda ke layithandana naye uNonka. And okunye baphinde bakuveza kuma teaser ukuthi ke uWizard intombi yakhe uLilly uzozama ukuthi uWizard emfihlele uLilly ukuthi kahlahle kwenzakalani between yena naye ke uBentley. And okunye baphinde bakuveza kuma teaser ukuthi ke uSbonelo benawo uWizard bazophelelwa amaqhinga okwenza imali njengoba ke phela uBentley uzobeke sehlala kwamashu and kuzobe efuna imali yakhe. And okunye baphinde bakuveza kuma teaser ukuthi ke intombi yakhe uWizard uLilly uzoyifaka ke enkingeni and uzoyifaka futhi ebugebengweni and uzoyithola ke esenkingeni. Sengivala ke mbukeli okunye ukuphinde kwavela lapha kuma teaser ukuthi ke uBentley uzofa and kuzobe kungaziwa ukuthi ke ubulawe ubani. So ngavala lapha ke mbukeli ama teaser ethu athinta istory sakhe ke uBentley naye uSbonelo naye futhi uWizard. Cethu ungakhohlwa ke mbukeli ukuthi ke ulike le video, ayingithi ke nje danke ngiyabonga.